Njoba ngifakele post ke ma South African ngifakele ukuthi wonke umuntu ongasebenzi nomuntu ofuna umsebenzi ama forms yiwo la akwa Transnet ngoba iqembu lenkatha likholela ukuthi lisiza abantu akusile iqembu elifuna ukuyisiza lona futhi siyakufisa ukuba semandleni ukuze sizokwazi ukulekelela abantu. Iqembu lenkatha ligcina ukuphatha izwe futhi aliphathanga izwe liphathe only isifundazwe sase KZN kuhulumeni wakwaZulu. Siwabonile amafemu sayibona izinto ebezenziwa umntwana waphinda angene esandleni senkatha. Yingakho ke thina sithi votelani inkatha nejoin inkatha ukuze izokwazi ukunikhulula. Kodwa uma nijoin amanye amaqembu lafika ngesikhathi esefuna ukuthi nina niwavotele emveni kwalokho kudliwe imali. Sinamaqembu amabili aphatha izwe ahola umuntu omnyama. Sineqembu leANC elike lahola izwe liphethwe umuntu omnyama. Sineqembu leMK eselizenze ngathi liyafika kanti iqembu leMK likudala ngoba umengameli nomsunguli walo uke waliphatha izwe. Asikaze sibone kusungulwa amathuba emisebenzi, asikaze sibone bekhulumisana nenkampani njengo Transnet ukuthi iqashwe abantu. Thina ke njengenkatha sithi abantu abasukume bayo apply bathola imisebenzi. Yingakho ke namhlanje ngizonixenxa ukuthi hambani niye kwa Transnet nithatha ama forms nanka nje isibonelo sengwafakile nithatha ama forms ni apply uTransnet aniqashe nihambe niyosebenza. Umsebenzi wami njengenkatha ukunuvusa ukuthi musana ukuhlala nje deke phansi bese nilindele ukuthi uhulumeni uzonenzela konke ngoba uhulumeni okhona njengamanje okuhulumeni webambusano ngeke akwazi ukusiza sonke kanye kanye. Kodwa lamathuba esambe siwacosha njengeqembu lenkatha siwaletha kini ukuthi nazi inkampani amakhampani ethi afuna abantu abangaka. Sukumani ke ngoba thina sikholela lokho ukuthi sizonilekelela ukuthi nephambili. Inkatha ke ayikuthwalela umsebenzi kodwa nguwe ethwalelayo. Thina okwethu kwenza ukuthi kube lula ukushesha ufike la uyakhona. Asinankinga ke okugcina ke engifuna ukusho ku-Ward 23 kuzovotwa nge-16 July iqembu lombhubuzo lizobe likhona lilethile inyama inkomo la. Uma lilethe inkomo la ku-Ward 23 ningayibambeleli inkomo yenu leyo ngoba phela leyo nkomo izobe ingathengwanga, izobe ilandwe lapha emabhonweni, izobe ilandwe lapha emabhonweni, izobe ingathengwanga. Asazi ukuthi bazoyithola kanjani kodwa abantu abaziyo yibo godola ukuthi bayithola kanjani. Thina sazi noMaduma lo wenhloko asazi bazoyithola kanjani kodwa khona bayayiletha esengikwazi ukuthi bayawuletha umbhubuzo. Nina okwenu manifika khona nifika laphana nifike niyacobhoza Commander Morning cobhoze faka iqathe emlonyeni ushone khona ubuye lapho uthi kubo uthi gwaza mkhonto uthatha iqatha. Uyazi ke wena njalo ukuthi usoyivotela inkatha ngoba ngeke ulibele ukuthi uzodla inkomo ngalelo langa lokhetho bese kugcineni ungasazi ukuthi uzodlani mayisiphelele lenkomo. So thina nanka amathuba emisebenzi applyani inkatha inilandele kwa Sportnet iqoqile inkatha nabaphathi bekhampani eku-Transnet ukuthi akuvulelwe abantu amathuba emisebenzi. So njengamanje ngiletha la kini kubufakazi sengiyahamba ke mina ngisawuqhubeka nomsebenzi. Inkosi inibusise nidlozi lethu umntwana waphinda angene anibheke njalo nina elingamaZulu ngoba wayevele nithanda. Siyabonga. Amen.